Lo wengukapteni weBafana Bafana neKaizer Chiefs uLucas Radebe usenxusa abaphathi bamakhosi ukuthi bakhombise ukumethemba umqeqeshi uNasruddin Nabi nangaphezu komkhankaso weligi ophoxayo. Lo mqeqeshi odabuka eTunisian waseBelgium ubhekwe ngabovu ngemva kokuthi iKaizer Chiefs iqede endaweni yesishagalolunye kuBetway Premiership nokuqubula imibuzo ngekusasa lakhe kuleli qembu. Nokho uRadebe ukholelwa ukuthi ukuphumelela kukaNabi kuNedbank Cup okuqede isomiso seminyaka eyishumi seqembu lingatholi izindebe kuzomenza afaneleke enye isizini ephethe izintambo. Ugcizelela ukuthi nakuba imiphumela yeligi ingagculisi ukuwina isiliva kuyimpumelelo enkulu okungafanele ishaywe indiva. Eseseka uNabi, uRadebe uphinde waqhamisa ukubaluleka kokuqinisa isquad. Ugcizelela ukuthi uma iclub ifisa ukuzuza okungaguquki, ukuphonsela inselelo nokuhlonishwa kuphezulu nokuthola ukuhlonishwa kwimiqhudelwano yezwekazi, ukutshala imali kubadlali abasezingeni kubalulekile. NgokukaRadebe, ukwesekwa izikhulu zeqembu mayelana nokuqashwa kwabadlali kuzoba ukhiye ekhonweni lomqeqeshi lokwakha iqembu eliqhudelanayo. uRadebe ubona ukunqoba kweNedbank Cup njengesisekelo esingaba yisiqinisekiso sokwakha iqembu eliwinayo neliqhubekayo elikwazi ukubuyisela isithunzi seKaizer Chiefs njengelinye leklabhu elihamba phambili ebholeni laseNingizimu Afrika nase-Afrika yonkana.